Njoba uthi ubaba weingane ezintathu ngizukukukhohlisa nje indaba enzima kakhulu loyo. Malethi. Yazi ukuthi Malethi. Mina bengicela DNA test ukuze ngisixazulule yonke lento le ngoba nami ngeke ngimelane. Akangafaki indaba zepolitiki la, akangafaki iDA Gland. Angifuna afake iDA Gland. You see Malethi, iDA vele opposition. Ngifuna siyazi leyo. Angifuni siyilande sizoyifaka la. Yabo into eyenzakalayo angimazi lo ntombazana noma ukhohliswe inyanga mhlawumbe emnika umuthi wokuthetha kwamacala la noma yini. Ayikho lento into noma ngisho ayidingi ukuthi kuze kuthiwe uyihlakaniphi. Ukuze ubone ngempela ukuthi uclient lo wami ubhecwa ngobende inyama engayidlanga. Uyinyoni. Cha nami ntombazane yami kunakho ukudelela ngikuthola enkulumeni yakho. Uzofika enkantolo yami ukhulume ngo-DA ungibona ngigqoke into ezibomvu. Uyayibona ke leyo nto. Uzomela sikugweme ngempela ukuthi sikhulume ngeinhlangano zepolitiki.